Kwasukasukela. Siyathokoza, siyanamukela ohlelweni Kwasukasukela. Esihlokweni sanamuhla sizobe sikhuluma ngendaba. Sifuna ukwazi ukuthi yini le engaka ngendaba nanokuthi umuntu onjani oya entabeni. Sizophinde sibuke ukuthi imaphi amasiko enziwa entabeni. Namuhla sikhuluma nomkhulu Ebhukhosini ozosichazela kabanzi ngendaba. Manje sizokhuluma ngendaba ukuthi intaba iyona kahle hle iyini intaba ngoba kunabantu abaningi abangayazi intaba ukuthi masikhuluma ngentaba sikhuluma ngani. So manje ngifuna ukuthi ngibachazele ukuthi sithi sikhuluma ngentaba sikhuluma ngani and kwenziwani entabeni. Abantu abaningi bazi ukuthi nje hayi uye entabeni kodwa bangazi ukuthi kwenziwani entabeni. Ukuya entabeni ke kuhlukene kaningi. Entabeni uyahamba ngokuthi uyahamba uyokhuleka bese kuthi entabeni futhi uhambe ngokuthi uyolungisa izinto zakho. Kunomuntu othotha izinto zakhe azilungi at all. Uzamile waya ngapha nangapha kodwa kulungi. Bese kuba nomuntu okudinga ukuthi ahambe aye entabeni ayohlanjwela entabeni bese ashiselwa nempepho lapha entabeni bese abuya ezekhaya izinto zakhe ziqale manje zilunge ngoba uthola ukuthi kade ivalekile ngoba kukhona izinto ezisuke zivalile ekhaya. Uyazenza izinto kodwa azenzeki kahle ekhaya. Kudinga ukuthi uzumthathe lo muntu uhambe naye entabeni. Entabeni ke ziningi izinto esizenzayo lapha entabeni. Isikhathi esiningi mina ngisebenzisele ukuyokhuleka kuyo intaba lapho ngisuke ngodeliver khona inkinga zabantu, lapho ngisuke ngiyoncenca khona ukuthi ngicelela abantu ukuthi basizakale ekade nginabo nabanye abasezayo kimi. Ngihambe ngiyokhuleka ngihlale khona entabeni. Entabeni ngihambe isikhathi esiningi ngihambe namafruit kwesisikhathi ngifika ngibeka amafruit entabeni ngishisa impepho bese ngikhuluma nabakithi bese ngiqala ukuthandaza ngoba intaba kahle hle ihlukene kakhulu. Abantu abaningi ufuna uvuke ekuseni entabeni kanti lento ifuna ukuthi ufaste ulinde uyihloniphe umuzi yakhona. Ngiye ngimtshene nomuntu ukuthi ngisho noma afuna ukuya entabeni noma afuna ukuyolanda izinto zakhe entabeni kufuna ukuthi ayihloniphe intaba. Uhlale ungadli uvuke ekuseni uhambe uye entabeni lapho uclean lapho ungasho ukuthi nje uzovuka ekuseni uvuka udle noma wenzeni uyingcolise bese uyahamba uye entabeni. Okufike kube inkinga ke lapho masihambile lapha sa entabeni kuyenzeka mhlawumbe ungakwazi ukuthi ubuye emuva ngoba lapha entabeni kufunakala umuntu lona oclean. Ubuya lapha sungasekho right ngokuba uhamba ungekho clean. Ngakho ngeke ngibatshena abantu ukuthi angizukuhamba na umuntu mayengcolile. Kufanele ngihambe nomuntu aclean ukuze kwazi ukuthi afika lunge lezinto zakhe lapha entabeni. Ayibese ngibuya futhi ngikhulume ngithi abantu abaningi banenkinga kakhulu ngomsamo manje. Abantu abaningi kuphendule ini imsamo. So intaba ingisiza kakhulu lapho mangizokulungisela izinto zakho zomsamo ukuze sikwazi ukuthi zikhanye nenhlanhla yakho ngiyivule ikwazi ukuthi ivuleke entabeni ngoba lapho sisuke siyokhuluma nabadala sibuye sikhulume noNkulunkulu ngoba uNkulunkulu yena ophethe amakhiya ethu. uNkulunkulu yena owazi zonke izinto zethu noma singazenza izinto zasemsamo kodwa masingambikelanga yena sifana nabantu esingenzanga lutho. So entabeni ngisizakala kakhulu mangabe ngiyolungisa isimo sakho somsamo ukuthi umsamo wakho izinto zakho zivuleke zibe nenhlanhla kukhanye yonke into. So abantu abaningi mangihamba nabo ke ngentabeni babuye bajabule bathi ayi baba intaba iyasebenzela ngokuba intaba ngiyayihlonipha. Abantu abaningi abayihloniphi. Abanye ke bayabuza ukuthi lo baba wenza ngani ukuthi wena baba ugijima emhlaba wonke yonke indawo ngokuba umsebenzi wami ngiyawuhlonipha. Mangizokuya entabeni ngiyahlala ngihlale ngilinde ukuthi ngibe clean ngikhuleke ngibe clean emzimbeni wami ukuze ngihambe ngithatha uhambo entabeni ngoba uhambo entabeni alulula ngempela. Ukunyuka nje entabeni uyokhuleka akulula ngempela. Okungakuthi mangabe ungekho right ubuya nawe uzizwe ukuthi angikho right kukhona into engishayile lapha entabeni ngoba ngihlulekile ukukhuleka. Ubungozi obukhona entabeni ukuthi intaba mungeze ukuyihlonipha ngoba lapha entabeni kunabantu esikhuluma nabo. Kunezinto ezizenzayo lapha entabeni esikwaziyo ukuthi zilungisele abantu inkinga. Mawuzokuya lapha entabeni intaba ungayihloniphanga kunobungozi kakhulu.
okuzokwenza ukuthi wena ugcine ungabuyi lapha ngisho nasemuva mangabe uye entabeni ungekho right. Entabeni abathakathi kakhulukazi ke bayisebenzisa kakhulu abathakathi ngizokusho nje Eastern Cape kakhulukazi kwa Mount Fresh kophi koNtabankulu iyona ndawo le entabeni abayisebenzisa khona kakhulu ngoba abathakathi kakhulukazi bakwazi ukuthi benze izinto ngokusheshsha mabamile phezulu ngoba lapha phezulu basuke babona yonke into eyenzakalayo so ku easy kubona baze bathi Eastern Cape bahamba ngesinkwa into ke engangayazi nami ngafika kwethu abathakathi balaba bahamba ngesinkwa kade abahambi ngesinkwa bahamba bayentabeni bayokwenza izinto zabo lapha yana bese kukwazi ukuthi izinto zeni zibhede zonke abantu abaningi ke amakhaya abo kuyabheda ngenxa yesimo sokuthi abathakathi basebenzisa kakhulu intaba ukuze bakwazi ukubhedisa izinto zabo. Into engifuna ukuyinxusa kubantu bonke intsha esencane thina amasiko ethu swalahlile lapha esiphuma khona sikulahlile sagijimela isilungu izinto zethu thina silahlile engathi nje mangihlehla kancane akekho umuntu ongenawo umsamo kahlehle akekho umuntu ongaphahlelwa ngisho noma ubani shabethu uyakhola nombani kodwa ngicela uyilalele kahle lenkulumo engisho ngithi akekho umuntu ongaphahlelwa ngoba la njobe abafundisi bakhona ngithi bona bafana nabantu laba basiphahlelayo kuphi esontweni abasikhulumela esontweni so manje yini wena uthi umsamo awunawo akekho umuntu ongenawo umsamo so lapha entabeni uma uya khona usuke uyolunga izinto zakho kodwa intsha ngicela ukuthi ifunde ukuqaphela ikakhulukazi mayihloniphe intaba mangabe ihamba entabeni ingamanje ivuke ekseni ithi entabeni noma ithi yolungisa izinto zakho ma uyokhuleka kuyenzeka kwesikhathi izinto zakho ngempela zibophekile uzame ngapha nangapha zama ukuthi ukulinde ubone ukuthi uclean ukuhamba yokhuluma noNkulunkulu uyoshisa impepho entabeni ubone ukuthi izinto zakho angeke zikhanye yini. Uma ufuna ukubona omkhulu Ebhukhosini inyanga esebenza ngamandla ungaphuthelwa uzobe vakashile kulezi indawo ngomhla ka1 to 5 August uzobe sesigodlweni sakhe eAdams 6 to 11 uzobe seEast London ngomhla ka12 August uzobe kasokhulu eBottle Store ngomhla ka20 ekhaya eMhlabiyalingana ngomhla ka1 to 5 uzohamba ke aye eGoli abuye ngeNewcastle uma udinga usizo ungaphuthelwa. Namuhla sikhuluma nomama uManqele owayehluphekile kodwa owathola ukusizakala kumkhulu Ebhukhosini. Sanibonani, ngiyabonga ukuthola lesi sikhathi engisithola namhlanje. Usimangele Khwela lo osewumama Manqele manje okhule empilweni kaBhlungu wakhulela endaweni yaseMashiwase kaThoyane. Angikwazanga ukusiqeda isikole angisiqedile bengihlushwa abantu abadala kakhulu ngoba bengithi mangabe ngiseklasini ama exercise ami njalo bengihlale ngimongoza aba nomangozima nginama exercise amasha yonke iminyaka zonke inyanga ihambe lempilo ingiphusha kanjalo ekhaya bengavumi kodwa ukwamukela ukuthi nginabantu abadala uma ngivuke nesibonakaliso ukuthi we ngisemncane futhi ngiyasangana okay ngaze ngakhula kuthe ngo1990 ngathola lo mshado ngashada ngo1990 ingihlupha kakhulu ngoba ibiyenza ingxaki kakhulu phakathi emzini lenkinga bengikiyona ukuthi kufuneka ngiyokwamukela isiphiwo sabantu abadala kuthe la ngisithatha khona ngo2006 ngahamba ngayothwasa mangithwasa ngayathwasa kaMthembu ezinhlongeni uma ngithwasile kaMthembu ezinhlongeni ngahlala only 10 months la ngikhipha idlozi lathi sengiqedile ngaphuma ngenkomo ngakwenza konke uma sengikwenzile konke 2008 kwafumaniseka ukuthi umsebenzi wami wastakha yonke into uma ngifuna ukuthi kwenzeka kanjani ngayalelwa yithongo ubaba uBhukhosini lo esikhuluma ngaye namhlanje engikuyena uma lingiyalela kuyena angimananga ngaqonda kuyena kwabe sekuqhamuka umfana kwaseyibisini ubaba wekayokhuleka khona ubaba uBhukhosini wasengiyalela lo mntwana ngathi ngisize ungithathe ungise kubaba uBhukhosini
wangithatha umntwana wangisa kubaba uBukhosini. Impilo yami wafike wayenza yaba yilento engiyiyona namhlanje. Engisho ukuthi nginamathwasa, ngineziguli ezihlukene zanhlobonhlobo. Ngalokho angisho ukuthi ngiyaphakama noma ngiyayiphakamisa, kodwa ithongo ngabe sengilalela kusuka lapho, angikaze ngiphoxeke. Ubaba uBukhosini wangisiza kakhulu empilweni yami ngoba nengqondo yami kwasengathi imukile iyahamba, kodwa ubaba uBukhosini wangenza ngafana nabanye abantu empilweni, nomuzi wami wakheka, nabantwana bami baqoqeka babahle. Kuningi kubaba angenzela kona ongangokuba namanje angisakhokhi baba uBukhosini, sengifana noma wakhe omzalayo. Uma efika la kumina naye ungivulela izandla nami ngivula izandla. Abantwana bami nabo bayamamukela, nobaba wekhaya esekhona, amsekho ubaba wekhaya, udlule ngonyaka odlule April 23. Kodwa nje ubaba bemazi ubaba uBukhosini, ukuthi mase kufika ubaba uBukhosini zonke izinto zigoba ngamadolo phansi. Umntwana ubaba uBukhosini, kodwa indlela inhlonipho esimnika ngakhona angisho ukuthi mkhulu ngaphezulu kwaJehova, kodwa imisebenzi yakhe mina ngiyayibona, ngiyayincoma ngoba nomuntu uma kungena umuntu la kumina esigodlweni enenkinga ubaba ekude kuye kube buhlungu kumina. Ngihlale engcingweni azangithethisa ubaba athi umsebenzi ngakunikeza unawo, wayi manje ungifonela ngikude kaso. Ngithi mina baba ayikho into engizoyenza, inkinga ingaphezulu kwami. Akujombe ubaba uBukhosini agijima aphuthume kumina afika alungise lezo inkinga zalabo bantu, ngoba angifuni ukuthi njengoba ngiyisangoma ngithi ngikwazi konke. Angikwazi konke ngoba mina ngisemncane, ubaba uBukhosini mdala kulo msebenzi sikuwona. Ngiyanibingelela, nibingelela uDokotela uDlamini owaziwa ngomzimba ukhalimali. Dokotela uDlamini ke namhlanje niphathele ama-product anjengembiza yakhe ebizwa ngomathatha kanye izifo. Kubantu abasuke begula, uthothi umuntu nama-ulcer, umuntu uphethwe isinye, umuntu uphethwe izinso, umuntu ingane akayitholi ngenxa yesinye esingekho right, umuntu uphethwe ngamadolo, umuntu uphethwe ushukela, uneyilonda. Nansi imbiza kaDokotela uDlamini namhlanje siyiphethe, othola ukuthi uma usuyiphuza noma abe uthi uphethwe ibhande 3 days uma unebhande suke silishayile. Sibe nentambo le okuyona ngiyiphethe njengamanje esize itheni kubantu abanezitha. Athi umuntu uDlamini mangifaka intambo yakho makukhona abantu enixabene nabo noma ngizohlangana nomuntu ngizwa ngekhuzu leli ukuthi kukhona okuthile okufuna ukungivelela. Le ntambo isize itheni kubantu othi mina nginezitha, nginabantu abangifunayo, bangithumelela ngotikolosho, bangithumelela ngomamtsotsi mkhove ebusuku. Le ntambo iyakuvikela, ikivikela umuntu bemthumelela ngezilwane. Iyo le ntambo le yezitha ewu200 rand. Uma uyidinga uzoyithola ngo200 rand. Kanye nembiza leyade ngiyiphethe uyithola ngo200 rand ngoba ngenzela ukuthi nama price ngiwasha abantu bakwazi ukwathola. Bese kuzoba isiwasho semali. Uma ngabe kuwukuthi une problem yokuthi imali ayihlali kuwe esandleni, nasi isiwasho semali si100 rand ukuthi imali ihlale. Khona enye ke induku okuthiwa umnabise. Lapho ke masikhuluma ngekamero sikhuluma ngalezi zinto nanga umnabise. Iqondene nokuthi lena ke ikamero kuphela. Kodwa makuthiwa nje ufuna ukuya ekamereni, ufuna ukuvakasha, ufuna ukwenza show, nansi imbiza okumele uyithole okuthiwa umnabise. Namuhla sivakashele umkhulu uBukhosini odume kakhulu endaweni yaseThekwini eAdams. Ake simuzwe umkhulu. Ngibingelele bonke ababukeli be1KZN, ngibingelele bonke abantu abahlele emakhaya nabasawusizini nabagulayo. Ngithi sanibona uNkulunkulu khona uzonibheka, nathi sikhona sizonibheka. Lo nibingelelayo ke lana ubingelelwa uNomaphepha, abambiza Nomaphepha endaweni yakamhlaba yalingana. Bayayazi indawo yakamhlaba yalingana ukuthi ile kwamuthi umbiwa emini.
basho njalo kuthiwa umuntu wemini. So ke ngikhule lapha kaMhlaba uyalingana ngisemncane ngithe mangabe ngiqala ngiba no 7 years kwaqala kwaba khona izinto ebezisingasahambi kahle ngathiwa ngisesikoleni kodwa kube khona izinto ezingahambi kahle ngagcina esikoleni ngingayigwazanga ukuthi ngiye esikoleni ngenxa yesimo salezinto esingayitholi kahle ukwenzakalani kahle ngiyagula ngiyahlupha ngenza nje izinto nje ezingajwayelekile uyabona. So mangabe ngikhula ngithi 9 years kwaqala kwaba khona into ifika kimi ithi angithandaze ngiqala ngithandazela bathandazela ekhaya ngaqala ngabakhulekela ekhaya baphila abantu kwaya ngokuya hayibo kwangena abantu manje kwangena abantu bazocela ukuthandazela kulesa sikhathi ke sethu ngisho ingane mayigula bengayiswe eclinic bekufanele ithi ayihanjiswe kumthandazi noma iyokwenzela izinto ezincane. So kwahamba kwaba nento efikayo ukuthi kufanele ngihambe ngiyothatha isikhwama le emngceleni wamangisi kumaPortuguese. So lento yayifikela yona automatically ngahamba mina ngaphuma ekhaya ngangaziwa nokuthi nguphi ekhaya ngahamba into ingiholele kuphi emngceleni wamangisi emaPortuguesini le lapha kwathosa khona uphuza ukumila khona. So ngafike ngahlala ke lapha na khona ubaba kaGumede lapha ngafike ngahlala ke lapha kulo baba ngangena kwenza izinto zedlozi zethwa ngashaya ukuthi ngifikile ebusuku ngahamba u2 days lapha ngiyalapha kule ndawo. So okuyinto kodwa ngangezwa mina ukuthi kukhona into enginakhuza into ekhona ekhaya bangicinga ke ukuthi hayi bayangicinga ukuthi mhlambe ningabe ngilahlekile abanye bathi ngishonile iyona into eyafika aba difficult kakhulu ngesikhathi sebazi ukuthi yena mina ngiyaphila kodwa bana bese bayitshela sengishonile. So njengamanje ke mina ngisebenza ngamakhambi esintu ngingumthandazi ngiyinyanga evuthiwe mawuthi nje ekhakini usuthi mina cha uyabona manje ngikhathele I need to stop nonsense uyabona ufuna stop nonsense Ebhukhosini uvesa nihlale phezulu kwami ungifonele uzosithola stop nonsense manje ufuna ubatshene futhi nawe uyabona manje ngizolanda Ebhukhosini stop nonsense bayangazi entabankulu ngabamba abathakathi abawu2 entabankulu ngifakile amakhwenke bathi umuntu omnyama angakwazi ukufaka amakhwenke even noma ngabe kuthiwa kude uyakwazi ukusizakala for ngomkhulu ngoba uNkulunkulu ukhona yonke indawo. So kuphela ukuthi ma ungifonela ngicela nibe patient because uline wami always uhlezi ubusy ngicela nibe patient nibekezele keep trying ngumana ufona up until ungithole akuwena wedwa baningi abantu abangidinga ngiyazi ukuthi njobe ningibukelile wonke umuntu uzawufisa ukuthi athathe inamba yami kanti ngicela ukuthi ubekezele. Nginama branch ke amaningi la eSouth Africa ngine branch eseEast London ngine branch eKwaMhlaba uyalingana ngine branch eseJoburg ngine branch la Adams yabona lapha esikhona sise Adams la. So lapha kukhona esigodla futhi esinye esikhulu esifana naKwaMhlaba uyalingana. So inamba yami yocingo ngingayimemeza 084 68 02 17 ngizoyiphinda le number ngoba abantu abaningi bathi abangizwa 084 68 02 17 bese kuba khona i-landline 081 875 7814. Baba uNkulunkulu osingcwele baba uNkulunkulu wabanye uNkulunkulu othi cabonke umnikazi wezulu nomhlaba baba bewukhona ekuqaleni komhlaba namanje inkosi usekhona. Baba uNkulunkulu namandla Nkosi yabusisa lamanzi ngokuthanda kwakho Nkosi ngabe ngokusho kwami kube ngokusho kwakho yeke kwanaba mangithandaza ngibona kuqhamuka into kodwa elithunzi ngabuza ukuthi kwenze njani kule thunzi wathi lo muntu ke ozingcwele cha wena mntanami kukhona lokho okuyithunzana okuhamba nawe kodwa okwenza izinto zakho zingalungi kahle. Mangibuza ngithi leli thunzi lana wathi lo muntu ozingcwele cha kukhona lento elingamabhadi ehamba naye kodwa njena mntanami mazathi lo muntu mina ngabe ngibiza igama lakana ubani ubizwa omunye umuntu othakatha wena
ofuna ukuthi izinto zakho zingahambi kahle, uyangizwa na? Manje-ke mntanami, mangabe ngibhekile la ngiyakubona uhamba uyazama izinto zakho azilungi, uyabamba ngapha nangapha izinto zakho azilungi kahle, zibe zinale wiliwili kuthi mase kuzokhanya kube nalento echamukayo kodwa efika ivale izinto zakho, uyangizwa na mntanami? Manje uthi-ke kimi lo muntu-ke cha kufanele ngoba khona lo muntu osebenzisa igama lakho abiza igama lakho nesibongo sakho kuphi ekhaya, uyangizwa na mntanami? Manje-ke uthi kimi lo muntu osingcwele wena uzokwenza konke kodwa kuzohamba vele angeke ushade vele sengikhuluma-ke ngempela angeke ushade. Uthi lo muntu osingcwele cha kunento wena mntanami wena ekhona kuwe ehamba nawe enesithunzela. Uma nawe ufisa sikuvakashele esigodleni sakho, dayila le namba